Mazethi ngabe uyena uBenson lo mtholile? Ya uyena. Uyena uBenson lo ngimtholile. Manje yena inkinga yakho ukuthi unesikhwele. Nanokuthi umthanda kakhulu. Manje mangikhuluma noSandile uvela abona ukuthi futhi sesizama ukubuyelana naye. Kahle kahle yini leni ikhuluma noSandile? Wena ukhuluma noSandile, wena ungavuma ekhulume nentombi yakhe sebehlukene naye? Cha phela ngithi mina ngiyimithi ngani kaSandile. Manje kuningi sixoxa naye. Hayi angikaze ngibhanga. Ukuthi nje unesikhwele nalokuthi umthanda kakhulu. Manje nje aminyangisho nge-toilet nje ngimuzwe sengibuza ukuthi ha useyephi angithandananga nabo bobabili. Lo ngifice vele sengihlukene naye uSandile. Inkinga yakhe ukuthi umthanda kakhulu unesikhwele angazi ukuthi ngamchaza ngithini. Nanga uthi 2 months phela kwaphela 2 months ngihlwene noSandile. Ushiswa amalahle nje yabo. Uthando ngithanda kakhulu. Akafuni ngisho nge-toilet. No ama-underwears uyangiwashela angigeza inyawo afisa ukungigcoba nje umzimba wonke athi suku manje umenze ukugcoba nje umzimba wonke yabo into engiyithanda kakhulu kuyena unamandla yabo uyasho ukuthi usebenza ku construction so nje uyangiqokula angithatha ungifaka embedeni yabo nje ungiphathise wengane ngiphathisa kwequeen bafuna iqiniso amqukule emngaka ngempela. Na uyalazi iqiniso lami lo muntu lo ngimenze esinye spring chicken mase sesibhedeni naye bhuti wami uyazi uMazethi usayizi umncane phela kumina lo ngihlezi ngimtshela naye sho ukuthi lo munye umfana ulala phezulu kwakhe phela akukho kunye ngoba mina uyangazi ngiqukula ama blocks vele ngimelt yazi nje ngiyamelta nje hayi Mazethi hayi lapha phambi kwababukeli hawo bafunga thini lento eshow Mazethi hayi lapha phambi kwababukeli babukeli hayi bafisa lami lomkhohlane leli okuningi sesokhuluma